Niphiwe ukuhlakaniphela thina abafana nentombazana. Hayi cha, niyakwazi ukusihlakaniphela. Kodwa kubuyiseli-ke ngikuthela. Manje ngoba ke umuntu wasemakhaya wakunika liphi icebo uthi usho kini noma khona into mhlawumbe uzosho kubo naye kube khona into eyenziwayo njengoba nje ithathe ubuntombi bakho ngiyazi usemakhaya liyagcinwa usiko kanje. Cause yena kubo kwaku street kakhulu. Angifuni ukuqamba manga kwaku street kakhulu. Ubaba wakhe waye street nje ngalendlela yokuthi akazwani nento ebhedayo. Wathi uzozama ukukhuluma nobhuti wakhe omdala because wayenomfo wabo omdala uzozama ukukhuluma nobhuti wakhe omdala amkhulumele nobaba wakhe because yena wayesesaba ukuthi mina ekhaya makutholakala ngithi ngizoqhutshwa ngilethe kubo. Mase kuba inkinga ngoba yena akashongo. Wazama ukukhuluma nobhuti wakhe ke kodwa kwayigcina ebuyelile kumina kwathiwa izolungisa into kanjalo yabo kwanayo vele ingasebenzi.